Hey, kungithatha isikhathi ukwenza le video. Ngibhizi ngicabanga indlela e-right engizokubekela ngakhona lento so that uzoyizwa. Ngoba khona into engifuna ukutshala yona ezokusiza yabo, kodwa manje ngesimanga se-nature yayo lento, ungahle mhlawumbe uqale ngokungihleka cha ngi-serious. So I've been trying, libe ngiyazama ukuthi ngizoyisho kanjani lento le so that umuntu ozoyibukela le video ezoyizwa, ezozwa ukuthi ngizama ukuthini. Hey, ngoba ijwayelekile into engifuna ukutshela yona. Right Dick. Ngizama ukuthi ngicela uzame nayo into entsha khona imethod noma indlela futhi into vele akusiyinto entsha, into engicabanga ukuthi vele unokuyenza kuukuthi obubunganaki, but ke sengivezela yona obala so that uzoqhubeka uyenze manje usuwazi ukuthi wenzani. Yabo futhi inokuzenzakalela automatically. I-toilet bafowethu. Indle encane, hey. Kukhona into eyenzakala kumuntu ngaphakathi ekujuleni kwengaphakathi lakhe. Njalo uma esendlini encane. Khona ushintsho olwenzakalayo kuwe ngaphakathi njalo uma usendlini encane. Khona indlela ofunctiona ngakhona, khona indlela oqala ucabanga ngakhona, khona indlela oqala ufile ngakhona, uzizwe ngakhona. You know? And leyo ndlela leyo ivamise ukukwenzela iqiniso when it comes to imicabango nana. Ilawo ukwazi ukubona khona clear, ngisho ngathiwa ubusesinyokotweni or khona into confuse nana, but once wayendlini encane, uyazi uyajula laphana, you focus, yabo? Kusho likhulu lokho ngayo ke leya ndawo, one. Number two, nangaweke. Yabo? Leya ndawo yakwazi ukwenza ukuthi ujule. So here's what I want to do. Want you to do. Every time awufuna ukufocus, hambe kuleya ndawo. Indle encane. Fika uhlale phansi. You don't have sometimes kuzokwenza ukuthi phela ke akusho ukuthi iyakhona. But when uzobwazi ukuthi I know I want to focus. You know, angazi ke manje baningi kini. Yabona, thothi nakho ukushintshana ngendle encane. But every time when you want to think deep and focus, uqhamuke nama-solutions, izinto ezizokusa phambili, uyitshela umnjalo bakho. Yabo seyabantu khona ukuthi kube nzima ukuthi uyitshele iqiniso. Hayi but mawuse toilet, yonke into oyitshela yona uyiphikisa, uyibona njengoba injalo. Yabona? Kwenzeke manje usukwenza consciously ngamabomu.